into ngasiqeda ungishaya nje ngathi uba ngageza ngagqoka ngathi uba lo uyadlala ngiyakothembeka abangani bami. Ayikho into engiyithanda njengomngane. UThembeka ubefika mina eklasini ame kanje ewindini. Ngibhala iphepha kuJune, ngijobhe phansi kanje nephepha ngishiye phansi. Ngiphume esikoleni ngihambe ngibhake. Uma kaThembeka emtshela uma uThembeka isikole siyeka 3. Ngiyakudabukele. Ngoba ingane yakhe isumngane noThembeka. Usho umzali wakhe. Kodwa still sesingibone ngathi uma Thembeka unomona ngoba engafuni izwane noThembeka. Engitshela uma angivedananga ngaba mngaka. Ngiqale ngawo. Engitshela kona ngiyakwazi. And mina ngikwazi lempilo yokuziphilayo ukuthi sabe. Ngoba mina ngizange ngiyiphile lempilo yemfundo. Ngampela ngazi uNkulunkulu ukuthi ngenzeni. Ngenzani uNkulunkulu. Wena mfundo ayikho eyifunayo ungayitholi. I try my best ukuthi nomfundo ufane nezinye ingane ulalo dleli. Mina nginaye ngangiphanta ekuseni wami la ngadayisa ngomzimba. Yeah. Okay, sahamba nomngani wami. Umngani wami waseMaritzburg, mina ngiwala. Ufikele la umngani wami uNana igama lakhe. Asunana nomfundo. Ngiyazana ukuthi nami sivakashela eMaritzburg, sesihlale kakhulu la. Yashintsha umoya sami eMaritzburg. Ithi mina emngane mangijwayelanga ukuphuma ngingaphandle ngijwayele ukuhlala la asahayi ngena masambeni. Uhamba nami uya ngasekhaya uzoba right ngube nenkinga. Hayi la ngampela sihambe. Usuku lokuqala masifika la semgwaqeni la kuphandwa khona. Kunemoto enesonto emhlane elimele eroundile lana, elimele eroundile. Kodwa lo bhuti ube eroundile ebuka yabo esibuka azogcine engasasanga umuntu. Ngibuza umngane wami uNana. Lo muntu obuyambona ukuthi uyafuna ukuthenga manje yini inkinga yakhe? Walimele driver ayironda engasase umuntu azunana hayi bona mfundo. Lo bhuti lo ngizwa siwa ubhuti onenyo ophenduka beyinyoka. Ithi no uzokuthoka ubhuti ophenduka abeyinyoka. Hayi uzudlala ngamona la. Hayi yabona ke lo ngifuna ukukhuluma ngento engiyaziyo mina uyazi ngusawule mina ngikholwa ngokubona. Ngifuna ukuzibonela. Lo ngizokusebenzela ukuthi ngize ngifike kuyena. Usuku lesibili. Usuku lesithathu uNana eqeda kuhamba ngisele ngime ngedwa. Ngingekho ngisho kuyena lo muntu ungacabangi nani. Ngithe ngiyabona ntsenge emoto. Mangithi ngiyabuka hayibo. Lo muntu ugunde ikhathi yabona ezakho ikhathi kanje. Zazi. Uzithe zazi kanje la phambili. Hayi ngingena emotweni angibuze ngubani ngichazele ngonomfundo okay athi malini ngimtshele ngithi hayi 100 rand athi naye okay mina nginginika 100 rand mina ngizokunika 1000 asambeni siye elodge kodwa le 1000 uzolithola uma ngabe ukwazile ukuyenza into efanele uyenze uma ngabe kuhlulile uzobona ngami sengasekho okusho ukuthi lapho imali ngekuyithole. Hawu mangikwazi ukwenza into ufuna ukuthi ngiyenze yini leyo. Azasambe azingidriver nje ngixoxela. Athi ngidinga intombazane nesibindi. Intombazane strong. Ngeke ngikulimaze, ngeke ngikwenze lutho. Kusuke kusayimini. Phela ngizothi mase ngiphezulu kwakho ngishintshe. Ngibe inyoka enkulu. Ongakazi wayibona akakufihlele. Uyakutshela.
athi ngizoba inyoka ongakazi wabonakala ngazalwa uma khona ubaba wakho. Kodwa angeke ngikulimaze, ngeke ngikwenze lutho. Phela lento esiyoyenza nawe usiza mina, wena nami ngisiza wena. Siyasizana kahle kahle la. Ithi mina ngeke ngihluleke. Asayi, aningi bahlezi besho njenganawe bahluleke. Umuntu engathi ngiqamba amanga abone sengingasekho. Ithi mina ngeke ngihluleka. Asuyabo, yabo le briefcase le. Khona briefcase emaroon njengaka. La eceleni indawo ephasela sithi. Ithi mina ngeke ngiyayibona. Azole briefcase inemvubu phakathi engaka. Le mvubu le uzothatha yona ngase ngishintshile. Ungishaye ngayo. Khona sengishintshe ngaba inyoka. Ungishaye ngayo le mvubu. Ungishaye until ngibuyele ngibe yimini. Ithi mina ngeke ngihlule leyo nto. Ubuya ngitshela ukuthi ngizongilima, ngeke ngilimale, ngeke ngibe nalutho. Angiyona inkinga leyo. Ngizokushaya mina ngoba ngiyazazi ukuthi ngizeleni la ngifunani. Hayi, ashaya imoto asilobhuti. Hayi, soke sizwe. Samina ngempela sifike loje. Sikhumule senze izinto yabo nje kamnandi, sigibele phezu kombhede. Manje sigibele phezu kombhede asathelele le briefcase ayivule ngempela. Ayibeke nje la eceleni kwethu. Ngala ka right kan eceleni kwethu. Hayibona, ake ngibone sebakadlala lo muntu qinisile. Hayi. Nangaphela abe phezu kwami. Professor. Believe it or not, okwakho lokho. Kodwa mina ngikutshela into eyiyona. Izinto ezenzakala emhlabeni esihlangabezana nazo. Angazi ngizothi hloboni inyoka leyana. Angazi ngiyibone nami inyoka. Angazi ukuthi ngizohlobo luni lenyoka leliyana. Kodwa ngenxa ukuthi vele ekukhuleni kwami professor. Uma obeze ngishaye. Engishaye into ubamba inyoka. Ngifake emabhodleleni. Uma ngishaya ukuthi unenhliziyo uyisaselaphi lento lena. Isimina mangiyisa. Asuma aguli. Ungazothanda inyoka. Inyoka ayikwazi lokho yona. Uthi khona umuntu ethandayo. Ubeke wayifuya wayikhulisa le nyoka lekhaya egcekeni. Izokhula ikushaya ikulimaze ikubulale futhi. Igcine ngibulalela nengane zami. Ngisho ngivashele ekhaya ka-F ngabamba inyoka ngayifaka ebhodleleni. Angazi ukuthi yaliginqa kanjani ebhodlela lapho ihlika le mayonnaise. Ngitshela ukuthi ngabanjwe ekhaya ngashawa. Isinkulume manje simnyama isuma hamba uyifuna uzuyithola ibulale. Angithoni wena oyibamba inyoka. Hamba uyifuna uzuyithole. Bayahlupheka manje ekhaya. Hayi, ngithuza ubhuti aphenduke. Angikaze ngibone inyoka engakayana lokho ngazalwa uma nobaba wayiqinisile. Abe inyoka engakanani. Abande phezulu. Ngise pam ngifike kule mvubu. Ngimshaye imvubu. Sibe buhlungu isandla ngishintshele ngalana ngimshaye imvubu. Ngimshaye imvubu. Ngishintshele imvubu ngibe ngalana ngimshaye. Professor waphenduka lo bhuti wabuyela waboyena. Wadedela ongaphezulu abambonge ezansi. Wathi uma ngiyababaza ngithi hayibo. Kodwa ngithi hayibo. Ngiyayiqala lento. Wonke amantombazane akhona la. Ayikho intombazane esakwazi ukwenza lento le. Masafika sisaxoxa ubona kusalula. Kodwa uma ngabe sokufanele ukuthi akwenze. Omunye umfetane ahayize lodge. Ahayize dume elodge. Into evele ngishintshise ukuthi ngihambe. Into evele ngiyenza ukuthi ngiphume. Engabe sangiboni. Base bayafika endlini bamfica yedwa. Bathi uyahlanya. Kunentombazane eyatrenda einkundleni zokuxhumana yaphuma inqune lodge ibaleka ihayiza. Athi amahlebezi umuntu ebinaye phakathi ufike waphenduka inyoka. Anginaso isiqiniseko salokho, kodwa futhi uma sengibuza ukukhuluma njengalokho
Angicabanga ukuthi kusamele kube nabantu abasitshela ezinye izinto esingazazi. Ngikutshela ukuthi ngoba aphume eloji enqunu, hhayi ukuthi wayekhishwa mhlawumbe ukusa noma yini. Batshelwa. Abanye abantu abathwele bayakutshela. Ukhona omunye ongakutsheli. Wakhona omunye wakhona la eDurban. Ongakutsheli. Ovete athi lala ubheke phezulu. Ufuna ungisizele umfethu. Khona umfethu ozoqhamuka lapho. Ufuna ungisizele yena. Afuna ukuthi ulale nenyoka engakutshelanga. Yabo ngoba ethi lala ubheke phezulu. Ufuna ungisizele umfethu. Usacabanga wena ukuthi hawu. Ngilale ngibheke phezulu ufuna ngimsizele umfethu. As uvula imilenze, uvula imilenze, lala ubheke phezulu uvula imilenze. Yabo ngoba wena usacabanga ukuthi ulele ubheke phezulu usacabanga. Ubone ngenkunzi malanga yenyoka iqhamuka la kuwena. Ngitshela into eyehlekela umnganami ekuthiwa uMendi usashona. uMendi sayixoxelwa lento naye soba-2 ukuthi hayibo sixoxele umuntu emehlekele. Wathi hayibo bafethu, unemoto bafethu efana ehamba. Ubhuti uyakuthatha nenze ibhizinisi naye, nithi senze ibhizinisi naye athi suke uhlale eceleni ubuyele esihlalweni sakho. Ubese ethi vula imilenze ulale ubheke phezulu. Ngifuna ungisizele umfethu. Uthi hey waqhamuka inyoka engakanani lapha phakathi kwemilenze yami. Iza straight la kumele ikhiphe ulimi kanje ngaphandle. Uthi uyazi ukuthi awufikelwa ngisho ukukhala, awufikelwa ngisho ini uvele ubani uvele ngoba esho lento uzokulalisa nayo. Inyoka uyibone ilala lapha phezulu igibela la kuwena. Yize nonke uthi uyazi ukuthi ngenxa yokuthi umuntu wena lento enza la ungayilindele ungayazi. Uyaquleka. Uthi uMendi amehlekele lento le. Wamisa le ko-freeway base engathi uyemlazi lo muntu. Wafike ehefuzela ekhala uMendi. Ithi Mendi yini? Uthi hayi bona mfundo. Kade ehleke ingane esiqamba amanga. Nomfundo uyakhala. Nomuntu wenyoka usezwafika nami kumina. Usezwafika wena. Uthi unentane wathi lala ubheke uvula imilenze ubheke ulala ubheke phezulu. Akazi ukuthi vele lento lena isisifikele lesi siyayazi. Uthi yena ufuna ngazi abantu abangakayo ngwathasephi. Uthi yena ufuna ngithi ukhululekile yena even amadoloks awakhiwe. Ngobani uyazi ukuthi into azokuzuma ngayo. Into ongayilindele uhleli ukhululekile naye. Uthi yena umfundo wangibona ngigingqikela ngaphandle. Ngibaleka. Ngolisuku ngempela wasuyaqhamuka nemoto yakhe wathi ufuna nangu lophutula ungawegibela le moto nangu lophutula inyoka. Abantu banenhliziyo ezimbi eminyango kakhulu. Ngisengahlangana nomlungu. Yezwa umlungu omhlophe qwa. Angibuza ukuthi malini ngimtshele yonke into. Hayi athi umlungu okay. Ngazi ukuthi siyobhuka la eMilo Lodge. Hey professor yahamba imoto. Yahamba imoto. Angikhohlwa. Yangikhuluma into esuyidanele iside kanje la kumina. Singibheke phansi kanje uyabona usengimanzi la phezulu. La phezulu kwami inyembezi. Ngoba ngiyambuza ukuthi siyaphi kanti. Uthi hayi khululeka. Semzini wami ungitshela ngosemzini wakho. Uthe wena siyobhuka eLodge. Lo muzi wakho ntona ukuphi la singafiki khona. Ngibile ngibuka amabhodi ngifuna amabhodi. Ibhodi libhala Steng, Potchefstroom. But ngizime kahle siyaphi. Khona la safika khona imoto uyayazi la mgaqo le yandlela indlela yakhe vele.
amathosha emoto yabacisha lawa akhanyisayo ukuthi ubone. Ahambe kumnyama ubone ukuthi into yakhe ayijwayele vele ayenzayo. Into yakhe ayaziyo. Usengenamo angene emobeni. Wona ukuthi wona umoba wodwa yilo. Umoba wonke lo surround la. Ngisho ungakhala umemeze kangakanani ayikho uzokuzwa. Ngoba indlela azohamba ngayo azongena ngayo lapha phakathi ley'moba lezi uzoyibona ukuthi ngise-center. And uma uthi uyaqalaza yonke indawo kanje uyabona ukuthi nowhere to run. Nomlungu angazi noma wangidabukela noma ngabuya nawo umoba la nguphethe angikhohlwa. Sasahlala ema-toilet yabo le rank mawuphuma la nayo lapha i-rank phezulu engakabiyelwa angakaya e-rank sasahlala ema-toilet apha phezulu angikhohlwa abafica behleli lapho mina abangani bami. Athi lo mlungu mina waze ngasami sokhumoba awazi ehlika ngehla. Athi woza phela sivumelene ngani sokwenzana kanti la. Senze alale nami ngaphandle kwekhondomu akangitsheli uyangitshela akangibuzi akathini. Emva lokho asesami sokhumoba. Yazi lo mlungu angathi ngizosidlozi lami. Wathi lo mlungu mina uyazi ukuthi njengoba abantu besifazane nime lapha emgwaqeni ebusuku sikholelwa ekuthenini uma ngabe sifuna ukwenza izinto zethu singabantu besilisa sikholelwa ekuthenini nina niyinikele aninendaba nempilo zenu. Whether ngifuna ukubulala, whether ngifuna ukwenzani, whether ngifuna amaphathi omuntu wesifazane, whether ngifuna ini, ikuphi lapho ngizothola khona umuntu wesifazane. Akekho ngizomthola kalula nje. Engizomthola uma ngihamba ngimgwaqeni la khona umuntu wesifazane abadayisa umzimba showcase. Ngidla ama-drugs, nginikele anindaba nani. Ngo-2, ngo-3 iy'ntatha kusa umuntu wesifazane umile emgwaqeni ungena kuyo yonke inhlobo yemoto ongayazi. Wonke umuntu wena ofikayo umisa imoto engakubizanga uwena kuqala usukayo uhamba uyekuyena. Omunye umuntu uyizele la imoto yakhe uze kwintombi yakhe wena usubona imoto imela wena osuke la uhlala khona weze emgwaqeni wazoba emgwaqeni. Umgaqo indawo yemoto. Imoto bayisuke ifika imela lapha uyasuka wena yona imoto. Omunye umuntu inhliziyo yakhe ithi ayifani. Umuntu yakhe isichifi. Abona ukuthi lo uzongikhatha nentombi yami. Othi ngifundisa abantu. Uthi angaphinde athi mangabe ebona imoto ima aphapha bekuyona. Alinda bizwe. Nami ngokunjalo ngikholelwa ekutheni kusho yena. As myself ngikholelwa ekuthenini whatever engifuna ukuyenza ngizontshelwa omunye ungasi wena. Ngizobuya ngingamfici ngifice wena. Mina ngizobuya ngithathe wena. Isibhongo sami ngisikhiphela kuwena. Ngoba ngizobona ukuthi kusayibona lapho vele. Usangomunye wabo. Uma mhlawumbe singabuyela emuva ngoba lento kuyigcina usuyithola usemgaqweni udayisa ngemzimba wenza zonke izinto ubeka impilo zakhe engcupheni ulala nenyoka khona lapho kusuke kuqale khona nengicabanga ukuthi iyona nto ezosisiza ekuthenini sivikele abanye abantwana bamantombazana abafana nawe bengagcinele kule mpilo okuyona njengamanje ngoba nginenkolelo enkulu ukuthi izidakamizwa zinomthelela kulokho. Mhlawumbe uma ungasibuyisela emuva nje ekukhuleni kwakho
ubani igama, ungakabani, ukhulilephi, ukhuliswa ubani, ufundephi amabanga aphansi, wafunda aphakeme. Kwenzeka kanjani manje ukuthi ugcinele emgaqweni ezidakamizweni usu-experience izinto ezinkulu kangaka ezizwakala emadlebeni abantu zingakholakali? Ubani intokazi? Usilandise nje i-background yakho. Igama nginofundo mina kwaZulu. Ndabezitha. Yebo. Ngiqhamuka eMlazi kaSi. Kwasikuphi? Kagama. Yebo. Kwehla Kagama noma ngisi mosuka kaMahlase kuleft wesibili. Mangibe ABC. Ngako Mathupheni. Awu usho mina impela nje ubaba engane yami lihlala eMathupheni impela ukhumbula ukuthi uKhabalo ashona. Uhlala khona eMathupheni. Nginomngane uSuthembeka. Uthembeka lo lukayo wakasipheni. Awu uthisha wami ke loyo. Uma uhleze ekhaya esuma ngoba uthisha wakho uThembeka. Iwunga akayifuni ukuyibona wena iphema kanjani. Yini ngingakwazi wami nathi ngidlala kaSi phela. Kodwa makhelwane wabo uSipheni oThembeka kanje. Yazi uma mangibuka angifuni uqamba amanga ngaphambi kwaNkulunkulu ngikho saphathi ngcolile. Ufamily emehlweni yami ngazi. Ayifanele bengihlale kakhulu from 20 family uThembeka uNonto uSipheni. Yes. Uma wabusashona. Yeah. Sekunovetiwe kubo. Yeah. Sampo yamazi uSiphawu ubizwa ngoJojo mude nje naye wakaZulu. Ngiyamazi uJojo. Uyabona nje uThembeka. Masibuyele emuva ngempela. Yebo mina ekhaya isemlazi kaSi. Wehla sima bekhaya kodwa FNG. Ngaphambili ke okay ngifunda ufundele isikhumbuzo, asikhumbuzo ufunde eBuyani, asebuyani ngafunda eMafumbuka. Yeah. Ngisenze ngifunde eMafumbuka. Ngiqale ngibe umngane noThembeka. Umngane wami noThembeka bengakayilali ngisho out. Thembe uyabhema ugwayi. Bemitsango. Nami sengibhayisikelemi. Sengiyabhema ugwayi, sengibhema intsango. Ayikho ke empilweni into engumthelela njengomngane. Umngane uyayidestroya impilo yakho. Vele akakubambeli ugwayi emlomeni akubambela nje usibhema. Kodwa sesikoleni sasifunda into ekuthiwa i-peer pressure. Umuntu uyakwazi ukupressurize ugcine into uyenza ungahlosile ukuyenza. Umngane akaze abakhona nje vele from the start from ngekhathi zokhokho nobani ekuthi umngane nje vele ayikho. Mina ke ngine experience ukuthi ngithi umuntu ethi umngane ayikho ngilapha ngikhona ingenxa yokuthanda abangani. Ngibona umzali wami uthi unomona. Ngibona uma ukuthi unomona. Athi umama eqeda ukungitshela ngihambe ngikubangani bami ngibatshela ngithi izwani phela nogogo lo uthi mina ngibe umngani wa funa ngihlale naye mina endlini ngibe umngani wa ngibele ngilalana naye ngobani yibo ngingikupha ebusheni bakhe mina yibo into nasiqeda ungishanje ngathi uba ngageza ngaqoqa ngathi uba lo uyadlala ngiyakoThembeka abangani bami. Ayikho into engiyithanda njengomngane. UThembeka ubefika mina eklasini ame kanje windini. Ngibhala iphepha kuJune, ngijobhe phansi kanje nephepha ngishiye phansi. Ngiphuma esikoleni ngihambe. Ngibhake. Uma ngaThembeka emtshela uma uThembeka isikole siyeka 3. Ngiyakudabukele. Ngoba ingane yakhe isumngane noThembeka. Usho umzali wakhe. Kodwa still sesingibone ngathi uma Thembeka unomona ngoba engafuni izwane noThembeka. Engitshela uma angivedananga ngaba mngaka. Ngiqale ngangawo. Engitshela kona ngiyakwazi. And mina ngikwazi lempilo yokuzephila ukuthi sabe. Ngoba mina ngizange ngiphile lempilo nemfundo. Ngampela ngazi uNkulunkulu ukuthi ngenzeni. Ngenzani uNkulunkulu. Wena umfundo ayikho eyifunayo ungayitholi. I try my best ukuthi nomfundo ufane nezinye ingane ulaludlile.
Uma kubuya amazwi omzali wakhe ekukhuza ngoba usukulesimo, yini ayifika emcabangweni yakho? Awayengitshela uma ethi uyayisola usuwedwa ePorsche. Eish. Nangempela namhlanje I-regret ngiyayisola. Ngifisa ukuzalwa kabusha ngibe ingane, ngikhule ngihloniphe abazali bami. Eish. Kodwa-ke uNkulunkulu uyazuma yena Uphi umama? khona usekhaya. Wamgcina nini? Ngekade ngamchina. Kunesizathu nakhona ukade ngimcine kwami. Khona umuntu ohlahlala ngami ngekhaya. Ubhuti wami ubengekho la sibona sekhaya. Hey, ngisengihleli ngolunye usuku eMaskandi. Ngibone ngomfethu efika umehla naye engene eMaskandi sinofundo khona umfana ofana nawe ukufunayo. Mawumbuka uyafana nawe. Ethi mina omancane ngizophuma mfethu. Ngithe nje ngithi ngisiza engenza mangithi imali ngobhuti wami. Oprofessor ekhaya bangibethrayile kakhulu. Angifisi ngisho ukubabona. Angihlukumezile nje isikeni. Ingane yami yafunda mfethu besifuna ugrade 12 lo nyaka. Ngithe ngihleli mfethu usibhuti wami afika ngitshela ukuthi ingane yami iboshiwe isejele. Yena namaphoyisa esikoleni. Inditshele ngiyalazi. Itshela ngilona lo muntu ufana nawe nje kanje. Itshela ngilona lo muntu mfethu ingane. Itshele nabantu ba sine sabamakho ngandlela. Alivele bekelwe thina. Ukuze sifunde isifundo. And mase sihlangene phakathi asifani. Asiboshwe into efanayo ngoba sila inhliziyo zethu ayifani. Although sisasesitokisini sitokile. Ukhona otoke ngemede la. Ungangitsheli ngawuboshwe iwunga mina. Utokiswe iwunga. Utokiswe umtshotsho shoplifting. Uthi ufuna ukusupport habits yakho. Ngizinde ebusuku uzwe ingane ikhala ithi uyazi ngangithanda ngahlosile. Uza yini ngahlosile ukubulala wena. Yabo abantu bayakhuluma into eziningi ezihlukahlukene. Ukubulala amadoda abantu baya fraud abantu yabona nte umkhulu maligajwe ejele. Yezweni ngicela umuntu angene ngangami ejele. Osemibani usehambethi. Uthi wangene ngangami. Izinto ayezenza. Yabona nje ukhuluma ugogo ngibona esibhedlela. Ngithi unyawodwa ngeke warrant. Uhlungu sekunje usungaka. Ungajoba nje ubona umama wakho ehlele nendawo ngaka. Asiwarrant ayibo. Walethwe yimina indani. Akalethwa ngemina amaphoyisa ambopha. Iwona wrong. Wafike ngangawe lo muntu lejele ekhaya. Ngeke izinto zakhe ayezenza.
Ngibuza ukuze ngumaligajwa ngazi muphi uyena-ke lo wayise amatotolozi ey'ngane uyena lo. Hey. Manje nisblame nje wena uyamdabukela kodwa inhliziyo yakhe mhlawumbe wena ngakwenza enye into khona esengaka. Ukuthi ijele liyabashintsha. So manje uma kuthiwa ingane yakhe iboshiwe kwavele kwafika zonke lezo zinto ekhanda lakho. Yabo professor ende ingane yami professor ngizalwa nentombazane ekhaya uMbali igama layo. uMbali uney'ngane mfethu zabafana neyodwa yentombazane. Ingane yami iboshelwe i-rape. Hey. Yabo nje Iphakathi nje. Eish. Ngicabanga mina nje esikoleni ngiyengicama amanga angazi noma kwenza noma akakwenzanga yini kodwa kubuhlungu kumina njengomzali. Manje mawuthi bakubetrayile wena ngesingawe wawubona ukuthi kumele kwenziwe njani ngokucabanga kwakho nje. Asekwenzekile bese bengitshene umuntu ole-Pretoria. Ozothatha siphi isinqumo wena njengomzali? Cha, okay, ngisupport ingane yami. Umbuzo uthi uma kwakuthiwa kudlwengulwe wena still wawungakuvumela ukuthi bamsupport umuntu okudlwenguleni? Cha phela ukuthi ngiyibheke ngoba mina itshele ngiyalazi. Oh, umbone uhambe uyomvakashela ejele. Ngoba itshele ngiyalazi. Umfana yena bayahlukumezana ebafaneni hayi kancane. Bafanele ngidayisele ngisho umbhede wejele wama-ala ukhokhele njalo ngenyanga. Otherwise uzolala phansi. Uzowashila ebafana ukuze adle. Ijele abafana nje alikho right. Alikho right. Bayadlwengulana, bayalalana. Uphenduka umfazi omunye umfana. Ijele abafana nje professor alikho lihle, alikho right. And mawungena ngecala elikanje kusuke kunzima. And abamfuni umuntu ongene nge-rape abanye abafana. Abamfuni into odlwengulayo. Kuhlala nabo thina abafana hlezi sixoxa nabo. Abamfuni umuntu odlwengulayo. Yabona every day kuseni emafaneni bayavuka badla ngo-9 bona siyasidla kusamnyamayo ngo-4 ukudla kokuqala nje sidla nisensalele nini ngo-4 kusemnyama ngo-3 sigezile senze yonke into esandlula sakle ngo-4 sesiqede yonke into kusamnyama sizoye sidle ngo-2 sizodlela ukulala ukuthi uzokubona kusasa ngo-4 udla 2 times a day ejele. Hayi ukudla funa khona udla ukudla okusuthisa. Ukubamba umoya. Njengoba ungene ejele nje kubhalwe ngamagama amakhulu ukuthi hluza ingqondo. Abadlali 2 slice nephalishinyana ngo-4 ngo-2 uphushwanyana nekabishi gqejula yabo nje iqathele inyama yengulube. Yabo nje ngeje indawo so ongeke uzuze omunye mayingene khona uyakusebenzisa ngaphinda ngene kodwa ijele abantu ababodwa. Ijele abantu ababodwa ijele elamahlongandlebe abantu abahlule ukulalela abazali. Uma ucabanga ukube wawukhona eduze kwendodana yakho njengomzali
ngoba nolithola ithuba lokuthi umzali wakhe akhulume nawe ungamlaleli, kodwa umfana wakho iqiniso lithi akamtholanga umzali wakhe ukuze azomtshela ukuthi yini angayenzi, ayikhethele ukuthi uyalalela noma akalaleli. Yaqinisile. Uma ngumzali right enganeni yami. Ucabanga ukuthi kubo ukhona ngabe kunje ngoba kunje namhlanje? Hayi ngaba ukunje. Njengoba nami ngingitshela ubaba wami ukuthi mhlawumbe uba ukhona ekhaya nesithunzi sendoda, mhlawumbe ngaba kukho nje empilweni yami, wawungekho empilweni yami, awukazi wabakhona. Nalokho ube khona ngokuhlukumeza uma kwahamba manje ukhona manje uba khona ngoba sebe right bona. Vele uma usekhohliwe ngoba indoda yakhe. Yabo. Manje usekhona manje. Nakhona inxusi esehlulwe isimjikela impilo, idlozi selimshaya. Waphela uma wathelwa ngenyongo kaZulu. Uma wakashezi washada kaZulu. Uma ngizalwe aramsumzali angathi ubona umzali wami. Ukuthi mfethu manje ngoba uThembeka yena kagcinelanga eHungeni, wena usukhula kanjani ukuthi uzofikele eHungeni? Okay, uThembe ekuzwaneni kwethu khona umngane wethu omunye kuthiwa uChina, khona umngane wethu kuthiwa uManu. Ngangijwayele bese kuthiwa uKhumbulani Mkhize. Unomngane kuthiwa uBhembe uSihle. uBhembe uSihle uyedwa kuma wakhe. Ingane unengane naye eyodwa kuma wakhe. Uma Sihle wazi mina ngijwayele noSihle uBhembe. uBhembe kubo sengikhohle efolweni okhona umsebenzi. Ngiphuzile nje, ngiphuzela utshwala mina ngiyibhunyela yabo. Ayisengigqome nogwayi nensangu. Ngithanda izinto uqome gangster. Asusihle wemfundo ithi mina ya. Asiyazi khona into abayibhemayo la. Uyabona lento le mama ibhema. Bayifaka kancane. Kodwa uyabona ukuthi uma uyifakile kakhulu uyayizwa izwakali kahle. Mina ngiyethanda nje ukukhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu. Ngithi mina khona into yini leyo nto okhuluma ngayo. Sahleli kubo silungiselela ukuya uhamba siye kunomcimbi esikuwona kube efolweni. Hayi akasinsanga ishuke nogwayi akufakwe Riesler ubese ke straw sokona istraw. Hayi asivuvuzela istraw asifaka istraw yabo. Asibona imfundo bayifaka kangaka lento le, kanti lento fanele uyifake yonke ukuze uzoyizwa. Ayibheme ngeke aseyibheme ngisuke ngimbuke ukuthi imenze uzoba njani. Yabona yonke asimi ithi mina ibheme ngeke mfethu lento wangidaka utshwala nje ngizoba njani. Athi uyabona uzodamba utshwala ngeke usalibele ukwenza lezi zinto ozenzayo, uzoba right, uzohlonipha, uzoyiphatha kahle ngisho naseyakhona. Ngempela ayingithathe into ngiyibheme ngibheme. Ngitshela ukuthi ngoba ngangiphuze notshwala zwi ngiyavuka ngesinye isikhathi bese sekuyintambama. Nibo ngavuka la ngiyibo. Athi hayi ngitshelile nje ukuthi leya nto leya izokwenza ukuthi ube right.
menza umuntu ukuthi ahloniphe, abe right, angalibele egxumxa. Kanti ukhumbulani, emtshela ukhumbulani njalo ukuthi ukhumbulani njalo uma beya erawundini. Akangitsheli ukuthi ihafifi le. Ukhumbulani njalo uma behamba beya erawundini. Wayethi kumina, Nofundo, ungawabhemi namadamu lawo. Yabo idamu elincane lizacile, ungabolibhema. Ungabolibhema nedamu leli. Uma ubhemile, awuselazi idamu lenkantini zinjani linganani. Ngithi mina ngiyalazi. Athi obhema idamu elikanje. Angenzela umehluko, angibekele idamu lenkantini la, angibekele idamu lehafifi la. Ngisabizwa ngehafifi ngaleso sikhathi. Sathiwa ihafifi. Ngampela amadamu ehafifi mancane zathi noSihle mayenza idamu lehafifi lenza libe lincane lizaca, yabo leyo nto. Ngimbuza ukuthi mina webhema yona ihafifi le ngibhemisa yona. Base ayona ihafifi le, enye into nje Mfundo. Le yokwenza umuntu abe ehlisa umuntu, ukuthi umuntu ehle. Yabo le nto, ungalibeli uba phezulu, kodwa utshwala ufuna ukulwa nabantu wenzeni. Into yokuthi wehle. Akuyona ihafifi le. Imtshela ukuthi mina hayibo webhembe, yabo ukhaba wathi akafuni ngiyibheme ihafifi. Ngingaboyibhema ihafifi ngoba ihafifi izomosha impilo yami. Wena uma uthi ihafifi le ngibhemisa yona, suxabana Sihle. Sehleze saba sobabili, asuqhamuka ukhaba sime eLondon esitobhini. Lapha uSihle wayehlala eLondon. Waqhamuka ngolunye ukhumbula lase. Wena Sihle uNofundo waba nje. Wena Nofundo. uSihle ubhemisa ihafifini. Kodwa ebhemisa uSihle. Ngimbuza ngithi mina ayikho into engibhemisa uSihle. Asebhembe ngihlezi ngitshela njalo usuku wabhemisa uNofundo. Efusha nginyanyisa uSihle umngithande. Ekhaba umjahe uSihle abaleke angene kubo. Ese ngizokubamba ngifuna ukugwaza wena hlangana ukuqwasela wena. Yabo wamosha impilo Nofundo wena. Wambhemisa uNofundo wambhemisa ihafifi. Wena uhambe la kasi wena. Uhambe la kasi wena uzobona wena. Ngithule ngicabanga ukuthi kusetshenziswe ngibhemiswa uSihle ihafifi. Ongangokuba lento ngibhema uma ngabe ngingekho naye ngingayibhemi. Mangabe sengizihlabhile ngesihlane ngiqale ngiphathwe isisu sibe buhlungu isisu, ngikhishwe isisu eklabhini, ngigodole kodwa kuyosa sesengi-right. Yabona notsho asephuzeka. Ongakuba sikuyangigulisa lento lethu ukuthi ngangayibhemi ngangazi arrost ngayisingishaya. Ngangayibhemi mhlawumbe like 2 days ngade ngibhemi isonto lonke. Ngiphinde ngayibhemi. Ngigule ngalendlela ukuthi ngathi ngayiswa uma wazwa ngisenyangeni. Uma ngimalo nginyangeni ngihambe ngiyobheka ukuthi yithini. Yabona yonto. Ngithe mase sengingedwa. Ngibuza azwenzakalani ngibuye nginikwe eminye imizi ngilale ekhaya. Phela 2 days ngibe right. Khona umngane mekuthiwa uKimi wakangiba ngasekhaya. uKimi wahlala kulensazi emakethe. Ehlala nomfethu wangasekhaya eMlazi kodwa sebehlala la kulensazi. Ngizovashela uKimi la eThekwini. Ayithi ngiyafika kulensazi kwakuyindawo efana neBorder Park ngoba ngizohlala eBorder Park manje. Ngiqala ngisho ukuyibona mina indawo kanjeya. Ngifike ngibona uKimi. Manje ngiyabona bonke abantu ababhema lento le engangibhemiswa uSihle elokishini. Kodwa manje lento bayayigigaya esanzini noKimi usebhema yona. Yabo uyayibhema noKimi. Ukuthanda izinto. Ngifike laphayana ngihlale noKimi. uKimi abhema nginikeze ngibheme. Ngize ngithinge ngize ngicele sengilala khona la eThekwini. Even the following day sengolunye usuku futhi swami lo ngishoyo umdala
ezongilanda usambe esekhaya. Angisanasekhaya. Mangifika ekhaya uma ngibona ukuthi nginciphile. Athi uma yini imfundo khona into esuyidlayo manje wrong ebhedayo. Uyazibona ukuthi unciphe kanjani? Uyancipha unciphile. Khona indlela ebhedayo osuyithatha. Iyeke. Sekulate. Iyeke leyo nto. Kanti ngase sengilapha ngase ngirealize so u-Arost lo usungishaya. Uyabona u-Arost uma ungakazi usuwona. Ululu ku-English. Ubusungazi. Ngoba even though ngalesi sikhathi wawungishaya uba ngangazi uwona. Ngangiyosasimala ngithi ngabe ngiyothenga ngibheme ngibe right. Kodwa uma ngangazi ngangihlala nje ngize iziphele. Iphele yona kalula njalo. Manje ngoba sengibena neThekwini ukubhema yamaqhuza le angisezwa sengiyazi ukuthi mangigula nje yini into ezongisiza. Uyabona yonto? Uma usekhuluma ukuthi ngithatha imali ekhaya ngigibele ngibuye ngize leThekwini. Wangibona ukuthi ngeke ngihlale phela ngihlale lezi inhlungu. Ngi-enda kanjalo-ke yisi ngihlale eThekwini. Ngihlale eThekwini, ngihlala emakethe. Ngithanda nelinye ibonge laligqekeza iy'tolo. Uyabona yonto mfethu, mhlawumbe uyakhumbula emakethe kukhona uPhepha. Wavalwa uyena lo muntu engimshoyo. Uphesheya manje akekho la wahamba la waya phesheya. Athi Mnengu. Uyohlupha khona. Ushintshile ubhuti wakhe ngathi unobhuti obevele ese-Orkney phesheya. Ubhuti wakhe ubehlala esifakela imali la. Yabo emthumelele imali amtshele aze ufuna ukuthi enze ini? Enze i-passport ahamba ufuna ukuthi ahambe eTanzania. Mayefika eTanzania uzomenzela i-passport mase eyagibela ezakeni. Ufuna bezoshaya impilo. Uyabona yonto? Ezophila impilo e-right. Uma ngimbona ku-Facebook ngambona umnganganani akasabhemi. Phila impilo e-straight manje. Use-Holland. Uphila eHolland manje right empilweni. Akasayenzi nje bese into ebhedayo. Use-Holland. Ayi. So manje ngiyenda kanjalo na-professor la eThekwini yabona yonto. Uyabona ukuba ngangalona isihlongadlebe mfethu. Ngangizoshiya lana ngibuye ekhaya ngoba ayikho indlela uma ngazama ngayo ukuthi anginqande ngisho sengile eThekwini. Ethumela usisi bami nani ama-methadone ungangitsheleki from kwi-Supertex. I-Supertex iphilisi okwazi ukuthi uqhephule uhafu walo lilodwa uhafu ukuyekise ukubhema. Aphume u-7 phakathi ama-Supertex. Ngithi mina uhafu welilodwa wawudla ukuyeke. Asale lawa amanye. Xa wamudla i-Supertex ngangiqhephulele umngani wami. Singiqashe kuMayville. Ezwa yini? Ngihlala umngane ekuthiwa uJiwu. Ngilidla i-Supertex okay la nesisu sebabuhlungu nani ukuthi i-Arost angizwa. Ayingishayi i-Arost. Yabo? Nokubuye ngikhathale inyanga emini ngilale. Nento engishaya ebusuku angilali. Yabo ebusuku angilali. Kodwa ke singahlala ngaze ngaba right. Ngoba bese inomoya omubi nje mfethu. Ngingatshela lokho. Ungathini ebantwini abangabalalela abazali babo njengamanje osenethuba because wena walithola ithuba kodwa wagcina ungakwazanga ukuthi ulandele indlela zabazali. Khona njengamanje umuntu umzali wakhe uyamkhuza left and right yena wazabangani. Wewe professor ngisalise ngiyibuyela la sengibuye phanda sengiyongena kade hlala namgaqo lapha emgwaqeni. Yeah. Ngithi ngiyawela ngibone ipholo yabo leli pholo lingimise bangikhweba. Ngiyibuza ngiyingayi isenhliziyo yabo. Ngoba manje ngiyabuka umuntu owudriver lapha uyisidudlanyana nje
khona umuntu wesifazane, khona ney'ngane la ngimbonisa hhayi ngiyaye. Ewe Professor, ngangifika laphaya aphume usisi ngaphambili emotweni athi mama angiproducele kanje, athi yabo yiphoyisa wena, cela ungisiza. Yabo ingane yami le iqashwe amaketango, ayizwa ibhema insangu, ayibuye isidlala ama-out, isingitshotshela ngisho imali. Ngathi ma cela ungikhiphela yena lapho ngemuva. Ngathi woza la, ngathi mina ngoba phela yazi nina enikhula manje yabo sini okwethi ubuhlungu ngoba manje uqame ngathi mina eqame ngami ngokuqala eqame ngami ukuthi khona ekuthiwa iwunga. Nina yazi ave ningixaka ukuthi nibhema nikhisa kanjani ukuthi uzugcina ubhema insangu, uzugcina ubhema iwunga, ekubeni okweni bahlalela obala phela bona. Ave kubahlalela obala Professor, babe eThekwini nabazali babo bahlezi betshelwa ngaba abantu labaya kuma-TV. Professor, khulunywa ngathi emafonini, khulunywa ngathi everywhere. Yabo nje indlela nje ukubona imnkantsha ukuthi umuntu abone ukuthi uma ngabe ekhetha indlela eya eBorder Park umosha ikusasa lakhe. Akala phambili, akala kusasa, akala khiyo ongoza sami uyavula mhlambe ujabule abantu, kuhleka abantu. Konke la ihamba khona uzoshawa ngempama ukuthi uyiphara wena. Suke lo muntu akushaya ungenzanga lutho, vimba vala ushawe. Iphara la kunuka lento lena. Khetha le ndlela le eyalapha. Uyiweni. Akekho nje ungaboni ukuthi abantu abahlala eBorder Park angcolile, yabona ngeke ifika lana. Safika ku-right ku-clean. Sifike ipark i-right ingena doti. Sufica ingqumbe ey'ngakazodoti zisho ziphuma ngokuthenga ngomgaqo ey'mpezu. Into ongayazi, into ozoyiphile wena. Kuyalala la, kuyadliwa la, kuyaphoshwa la. Impilo ongeke uzuyiphile wena uwena. Abashonayo Ungangitsheli-ke abashonayo. Mina bengingazi ukuthi mina emotweni ey'dumbu kanti abantu bayangena engathi seshalofini. Engithi ubone o-drop ukuthi uneshalofu kanje lokuqala. Ofaka khona mhlampe ama-underwear zakho uvale, uvulele ngaphansi. Mhlampe kuhlala ikhindi zakho. Bengingazi ukuthi abantu bayangena kanjalo emotweni ey'dumbu. Bengiqala nqa ukubona ngathi. Bengiqala nqa ukubona ngathi. Wangena umaka Omar. Yezwa-ke wadonsa kanje loya muntu. Wafaka umfana ngaphezulu, wavala, bayivala imoto. Uzube namhlanje yazi lento ayisuki la kumina, ihlezi la kumina ukuthi ngayibona ngamehlo ami. Bafaka intombazane ngaphansi, bavula bafaka umfana ngaphezulu. And the Professor ubuhlungu sihlala 3 days 4 days thina singalali. Ulele lapha. Beyiphilela nje abantu asakunele lutho. Benzenzela into ezaba abantu. Beyiphumela beyiphantela bebuye beyibhemele. Bekweqa. Ungangitsheli-ke la endlini egesi. Umuntu lo ushonile nangula. Umuntu lo ushonile lo. Kusukela la kuyandlalwa phansi kuyalalwa. Umuntu lo ushonile ongasekho emhlabeni. 3 days
hlelwi naye. Akuthi diki yabo ungavese ukwenza ungabe umuntu ikhipha ubuntu, ikhipha le yato leya wena. Angitsheli ngenza umuntu oyedwa abantu abawu-2. Umuntu kahle simbalele ukuthi usuku lesi-5, usuku lesi-5 hleli yani. Yazi ngibatshela ngithi sasa njalo wena noma imini. Sasa wena noma imini. And sinenkinga enkulu unazo zonke iy'nkinga ezabanazo before. Besihlala nentombazane ekuthiwa uNombuso eshonile enye. Yeah, bakubiza umani uMbuso ngithi. Why bekubiza ngoma wakhe? Lo Nombuso bangibiza ngoma wakhe. Khona umuntu uNombuso abuyamazi. Nomunye uNombuso oyidark behlala ne-White House. Isikhathi esiningi nezwe encane. uNombuso oyidark nje. Besazi ukuthi noNombuso akayena noMbuso. Asazani. Ukuthi lo ngubani wakabani wavela makuthiwa manje uba nenkinga ngingafonela bani noma ngingagibela ngithi ngiyakuphi asazi. Kuze kuthiwa mina ngumani noMbuso. uNombuso wayesethana nomfana wami. Khona omunye umfana la ekwakuthiwa uSabelo. uSabelo besihlala ne-YMCA ngibhema amakhebisoni. Ngithanda nomfethu ekuthiwa uThushotsi. uThushotsi ngathi beyithanda iy'ngane. Ngathi ubenothando kakhulu abantu uThushotsi. uThushotsi wami. Usanda ukushona ushone day before last. Yeah. Ushone day before last. Bamgwaza washona. Yabona ukuthi uSibuba ehlala sithi imfundo ingane yethu nofunda yabo. Uma wakho lo muntu nami ngazi nje ukuthi siney'ngane eThekwini. Ingane yethu yokuqala ngiqala eThekwini uSabelo. Umfana. uSabelo-ke yena uSabelo aduke nje. Angade ngifuna ngihlale emaskani noThushotsi. uThushotsi wami ohlala e-YMCA wahlala uyazongilanda la. Sami sohlala e-YMCA. Kanti uSabelo usebuyile wazohlala la emaskani. Aboshwe uThushotsi. uThushotsi wayebamba inkunzi. Mayeboshwa uThushotsi ngeke uthi nami ngibuye ngize la ngibuye ngizohlala emaskani kancane. Uma ngihlala emaskani mfethu uSabelo usenentombi. Ngihlala noSabelo ngibona olethu njalo olethu awu ngizwe uyaphila mfana wami. Athi angisakwazi olethu phela sengaba nentombi olethu. Ngithi mina vele umfana efuna ahlabe nentombi. Ukhombisa ukuthi uyindoda. uNombuso uyafisa ukuthi uyibone intombi yami. Ngithi mina ayikho inkinga olethu. Kanti ngizogula professor ngigulela ukufa nokuphila. Ngilele ePaki khona le Paki le lapha ngasemarenki lencane lapha. Ngilele khona ePaki. Ukuthi uSabelo wangibona ngani. Ngilele ngedwa ngihleli ngedwa lapha. Angisenawo ngisho amandla okuhamba ngiyagula. uSabelo awu olethu ngeke olethu. Hawu ngeke olethu nami phela lena ngeke ini. Hayi ngeke olethu ngeke woza. Ngizama isabela khambeki. Asiwoza ngizama ukubeletha olethu ngiyobeka uyohlala nentombi yami olethu. Yezwa. Ngapha uSabelo azama ukuthi bengibambe bangifake enqoleni. Ngirawundiswe ngizongeniswa e-Albert Park. Bangise eDebhisini lapha. Yabo afike etshela uNombuso. Nangu uma wami mfethu waleThekwini. Mama akafuni ngami. Ngisho amantombazane afuna ukuthi athande nami ubebona ukuthi afuna ungitsoboza. Asho kahle uma ukuthi akho ntombazane la okuzonisilimu uSabelo kuyona insobo le. Yabona yonto uNombuso angifuni. uNombuso engwaliyangane. Ngitshela siyangibela amanzi okugeza professor. Wangigeza uNombuso. Ngaba umuntu nobona ingane encane wangigcoba.
wangishintsha walahlela ingubo kade ngiyigqokile, wangidlalela phansi ingubo eziklini, ngalala wangifika embhedeni ngilobona ingane, wathi ukudla wena angidleki ngi-right ukudla, wangithengela wangizamela yamahewu, wangithengela amahewu. Since from then uNombuso enginakekela uNombuso, ayi ngamtshela usabe nokubuya ngixabane noMbuso, khomba noMbuso ini. Ayi ngamtshela usabe ngathi wena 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 usaswele ingane yami uNombuso. Yabona ingane yami noMbuso ingane yami. Ngiyabonga kuwena ukuthi ungisizile, uNkulunkulu vele usebenze ngawo. Yabo? uNkulunkulu usebenze ngawo ukuthi ungibone lapho ngizathu ungilethe la. Kodwa sesifika la umuntu benginakekela nangu. Ayi unekhenga nabantu. UNombuso sisi. Awazi kade bengafundi lutho ngoNombuso. Oh, uNombuso wami wafundela ilokhu ini? Kuthiwa yini lento le? Yini lento caregiver noma yini? Angizazi lezi zinto zo-nursing. Nathi into phela yayifundele kahle kahle ngokomthetho ngokwempilo yangempela ayile yasemgaqweni. Mfethu. UNombuso mfethu ngitshela ngavuka professor ngasinda. Ngabuya ngaba umuntu. Ngaba right. UNombuso engithanda uNombuso. Ngisho uNombuso umphathe kabi. Ezwa yini? Ngizozwa ngaye Olethi amazi uphansi uNombuso. Olethi. Wema unomfundo. Wema unomfundo. Isimnayini wangathiwa uNombuso lo. Ya Nombuso. Yabo Olethi ngithanda into enziwa uSibanibani. Yindaba. Mina ngithi into zami kanjani ngiyamnika yena akafuni into zakhe usefuna ungibhulisha-ke manje Olethi yabona engisukume ngiyena ngithi lalela wena ngesizwe ngawe wena leThekwini wena usijwayeli kabi wena usenzeni leThekwini sezwa wena indawo yokuqela la ngoba umbona ukuthi sithi izivele sikaNkulunkulu indawo ungezithina abantu abafana nawe xa usijwayela kabi wena hawu indaba la inkinga phela eniphumeni lezingane nibonayo ukuthi ziyidenge zilunge ayineyidenge angeke nize abafana nani nina bakhona abafana nani niyazi sihlezi available yayibona lona sihlezi available safika ubuhlungu wethu eThekwini sikhumulisa izicathulo sigqokiswe inkulu sazosayizi bethu sithathelwa mali sithathelwa abasani thina sifikiswe eThekwini yanifikiswanga nosijwayeli nje kabi kufanele niphathe noMbuso hamba ujovela abantu bakho loMbuso lapha akuyeke lo nokudla bokwaphinde ubuye uzongitshela uzobona ngizomina wena ubiza ngisho Nkosi amaMaria mina wena kufanisela usijwayele abesizwe ngawo hayibo Mfundo isidla amaningi esakeni mhlawumbe iliphi lokugcina ngafisa ukuthi mhlawumbe usiqonisele kumndeni wakho la ikhuma wakho njengoba phela wazama ukuthi akubiyele mawumncane kodwa wagcina udlubulundele wagcina futhi kwenzeka njengoba isho lethi uyoyisola usuwede etoilet. Yabo engifisa ukusho kuma ngifisa ngixolele sukho wonke ingwenzile uyena Professor ngeke seduze No ingosi le noma inkundla le eyakho ukuthi nizokhipha amangwevu lapha nikhulume konke okungaphakathi nikhale akekho uzokujaja la iyona ndawo yenu ukuphela kwendawo yenu lenganakhela yona kahle kahle ukhala endawo le right impela la kumele ukhale khona. Nengicathi kuzoba ngibonile umzali wami mfethu kakhulu ezama mfethu ungikhuza njengengane ngalaleli ngibona ukuthi singavuya ICU mfethu ngihlanye ngichamela ngibhoshela ngakwazi ukuhamba kwazi ukukhuluma still ubile khona empilweni yami ma zangilahle kwakwenze njani useICU?
ngisho abantu. Ngisho abantu nangasephathaweti ubamba inkunzi. Intombazane ibamba kanjani inkunzi? Ngathi khona umngani wami enganginaye kuthiwa uNomkhithi, yabo Nonto. uNomkhithi beyibamba vele inkunzi le futhi sami ngangikwenza nje nami ngilandela amatolo yabo Nonto. Sometimes yabo Nonto ngihambe uma ngibosha uSushoti ngiyagoduka ngihambe ngekhaya. Ngosuke ngibuya ngale ekhaya uNomkhithi abambe inkunzi nabafana. Abafethu banemali bayangijabulela banginika imali bese ngihambe ngiyemashoneni ngiyothenga iRocky namakhebisoni. Ngisuke nabantu bangishaya baze ngibambe inkunzi namadoda ami ngiyawazi ngizowakhipha. Bangishaya bathi bafuna 7,000 wabona S7. 3 months ngihlele ekhaya ngabhemi. Yabo ngokwempilo-ke ngokuthi sengifundile into ey'ningi empilweni yabo ngabona. Ngasho singangifela ubuyi bami engibenzile emhlabeni. Ngoba ngangiphuma ekhaya mfethu. Angiphuma ekhaya first day ngiphuma ekhaya Causeway Close. Basuke abantu bangishaya bathi ngibambe inkunzi ngayibambanga. Mhlawumbe lona lalikudimelwe nje ukuthi ushiye ekhaya emgaqweni. Yeah. Ngoba une-experience yokuba sejele and abantu abaphethe lapha ejele most yabo laba basemgaqweni. Yeah, vele. Wewe kwakuzama ukufona ukuze ingane yakhe ivikeleke. Thola abantu abangaphakathi. Inkinga ingane yami mfethu isejuvenile yabo. Njengoba esejuvenile angihlali nabantu basejuvenile mina mfethu ngihlala ne-adults. Sengingabatshela abafethu entweni bangitshela bathi Nomfundo inkinga ingane yakhe ihlala ijuvenile. Thina sihlala e-adults. Wena wahlala e-adults asazi wenzakalani ejuvenile. Kanjengana ubone ukuthi wena usaqala imidami sisendaweni eyodwa kodwa manje ngingawena usemidami thina sisemidami awazi wenzakalani imidami nasasazi wenzakalani ngoba imidami khona namafoni manani ejuvenile abanamafoni noma bebhema ugwayi nani kwase bafakela thina njengabazali njengabantu basemnyango. Kodwa ejuvenile mfethu abanazo abakwazi abafethu bese bengihlala nabo bazi ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe bangambona makuthiwa kube inkantolo yabo Nonto. Kodwa-ke odwa ingane yami bayazi and ayifani ngisho nami. Ngeke ndovelisa ukuthi ingane yami le. Ubaba wayo. Ubaba wakhe mfethu use-Reservoir Hills. Yena akekho ey'dakamizweni. Ayibhemi idakamizwa. Ngicathe kuyi-story sangolunye usuku ukuthi wawuboshelweni. Sengimoshwe kakhulu Professor bese yabo nje ngithi nje ethi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kade ngagcina ukungena ejele. Sengimoshwe kakhulu. Espenda kakhulu umzali wami iy'mali zakhe. Uma ubile umzali kumina it's a big time. A big time mfethu. Uma umzali kumina. Ungathini kuThembeka isikhokho zakho? Thembeka bra wami mfethu. Abona mfethu I've had enough. Nempilo engiyiphila kahle ngisathanda ngiyiphila. Sengaphezu kwamandla ami. Kuthi uNkulunkulu akunika ngaphezu kwamandla kodwa kunzima ngisho ukuthi ngihambe ngekhaya. Ngimoshwa kwengane yami mhlampe namaze ngigcine ngimoshwa ngcono ngayo. Ngcono ngayo. So ngihlayile ukuthi
ikhona la iminyango ukuthi usume la ngibekwe lepholisi uzohlala khona. And kusuke kunzima kakhulu yabo into uma yenzeka ekhaya okusho ukuthi lo mfana ngisho ebuya shuthi manje uzoswela indawo yokuhlala. Lento iyawuxova umndeni lento le. Njengale ngiyazazi izinto ezinjengalezi ziyawuxova umndeni ngendlela eyisimanga kodwa. Ziyawuxova nje kakhulu. Kodwa uNkulunkulu makangisiza ngiyobhema ngengane yami benenkinga. Ayisoze ahluphe ingane yami khona mina emhlabeni. Ngaphandle kokuthi ngize ngiqashe umuntu. Ngaphandle kokuthi ngisebenze. Nginendlela eyiningi kakhulu ukuthi ngithole imali. Ngaphandle kokuthi ngidayise umzimba wami. Ngoba ngakuyeka lokho ngoba sengasakufuni ukubona ukuthi ngeke kungise ndawo. Ngizoba imfaduko nje semgwaqeni. Impilo yami ngiyishintshe. Ngoba iy'ngane engayibhemi ey'bhema uMaroc ungayibona enjani naseMaroc House. Ungayibona ehlala no-MyG lapha ungayibona. Ungayibona iy'ngane eziy'nikeleke laphayana lethu. Kunomuntu ombona kahle asoze ngiyokudayisa umzimba. Akukho right mfethu, akukho right. Udayisa umzimba uvuka kwenye indawo mfethu. Yabona nje kwenzeka izinto ey'nkulu ey'ngakholakali. Into you-believe it or not. Umuntu uma umtshela yona angakholwa. Ngoba into ethi ngisho mina lo bhuti lo wangibonisa ngesibindi iyaqhubeka lento wazoshona umngane wami oyedwa. Lento yalo bhuti lo. Yabo yaqhubeka wazoshona umngane wami. Saye emzini wakhe emfethe ukhuluma ipika nje yes ukhuluma esipikeni. Utsho isipiki usihambe uhambe kuphi kanti jiya ngubani yabona into uhambe ujiya ngubani yabona la uvula khona uzofica inyoka enkulu ebikade ngasiyena umuntu ongazi ngayo. Manje umngane wami okay saphumelela lokuqala kulo kwesibili umngane wami wasevula umnyango wavela wahayisa wavele wadonsa wangena phansi ngavala isicapha ngaphuma ngabaleke ukusho ukuthi uyazi inyoka ayifanele ukuthi like uhayiza nje kanje phambi kwayo yabo uthi usuyalo yabo uzibiza namhlanje angazi kwenze kanjani waphelela kanjalo kuMaritzburg ngabuya ngayizela la. Wezinye izinto engitshela zona ney'nto ongekuyikholwe ezenzakalayo futhi kule mpilo esiphilayo tshela. Sibongile lokho sosiphe khona indaba ezethu. Ngicabanga ukuthi idlamani ngesakeni kakhulukazi nje uhlangothini lomzali okhulumile kodwa ekugcineni kwenzeka kanje. Siyabonga mfowethu ukuthi uzosifundisa labantwana bethu ngoba episode yakho ngicabanga ukuthi clean ukuthi ngabukwa izingane labo nokuzilahla wena ungakhomba abanye abantu. Usho ukuthi umzali ukhulumile kodwa ngokuthi nathi masizingane sisuke singazi ukuthi senzani. Ingakho sithi siphaphama sesisohlangothini olwrong lempilo. Amazwi asuke sekujukela nje sengaphesheya kungeke usakwazi sekunzima ukuthi ubuyele yeah but siyabonga mfowethu ukuthi ufika. Kamala ngu-professor ngoMkhize ngidabwa phansi kaNongoma esigodini sakho umthetho sohlangothini la kaMandlakazi. Mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu cindezela usubscribe button, cindezela nebell. Lolu hlelo iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebeli MPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa ukuthi bawela kanjani eyidakamizweni. Lokho sikwenza malunga namo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Konke sikwenzayo lapha sisuke nje sifuna ukuqwashisa umphakathi. Mabuka ngendlela obuka ngayo kukuwena lokho kodwa ke kuyoba buhlungu ukuthi sifike sikhulume ngayo into la uphinde wena usithola usukuyona.
Njengoba esho naye udadewethu ukuthi kukhona okwakhulunywa kuyena kodwa namhlanje wasithola eseyiyo lento yayikhuzwa. Nawe-ke ke singathi masikukhuza siphinde futhi ngelinye ilanga siphinde sikhale nawe futhi. Akufoyedwa ukufa kwakhe kuvusa impilo zabaningi. Iyona into engihlale ngisho leyo. Ucindezeleke nebheli, ibheli iyasiza ukuthi mawuyicindezele iyakenqeza ecingweni lakho makhona isiqephu ngisiposa out mawusungena phakathi usitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoin i-membership bafowethu ungizema ukujoin i-membership nama ngiyena ungoti wakho, kodwa mawuthi mhlawumbe umdala zikhona izingane egcekeni, khuluma nezingane zikujoinele i-membership because abantu abadala banokusupporta lolu hlelo nabayibona into esiyenzayo. Nje zama kugcine kwenzekile bafowethu. Siyathanda nathi ukuthi sibe nawo amandla okulekelela nakwezinye izinto esingakwazi ukulekelela kuzona. Siyabonga ndaba ezithi ukuthi wena wenkosi ukuthi uzoba ingcenye yohlelo lethu. Yebo.